Sanibonani. Ukhathini enibingelelayo, ukhathini nikhumbulile namhlanje ukuthi ake kenze ividiyo. Sekuyisikhathi eside ukhathini engayenzi ividiyo. Ngibuye ngibe namaphutha nami njengomuntu ngithanda ukuthi nje ngibuye ngixolise kubantu engakabadiliveli iy'nto zabo, kodwa onokwazi ukuthi afike eGoli ngicela ukuthi afike ngimnike iy'nto zakhe. Mangaphosisi isifiso sami kusasa njengoba kuyi-Monday namhlanje, kuyi-21 zaka-February. Isifiso sami ukuthi kusasa nge-Tuesday, ngeyi-22 zaka-February ngibe sophongolo. I know, ngiyaxolisa, akona sephongolo, usuke usudlulile emachobeni. Kusemachobeni, kusemachobeni. Ngifisa ukuba lapho ngoba kunobhuti lapho engimkweleta iy'nto zakhe waseSwaziland engifisa ukuhlangana naye khona lapha emngceleni weSwaziland neSouth Africa. Nginaleso sifiso leso kuthi kuba kanjalo. So noma ubani-ke osophongolo mhlambe ofisa ukungibona useyosale sengifonela-ke ngibamba lapho ngendlela leya ngiye emachobeni, ngoba ngizophinde ngijike futhi khona emachobeni lapho mese ngiqedile nobhuti lo waseSwaziland, ebese ngibuyela uphongolo edolobheni makuthi kukhona mhlambe ofisa ukungibona noma ukuthenga ama-product ami. Mangikhuluma ama-product ngikhuluma ngey'washo lezi zami, usengangithola uphongolo. Siselapho-ke, yazi kukhona into engithintayo nengiyibonayo ekhona almost wonke ama-families anayo, yebo. Angishongo ukuthi wonke, ngithe cishe wonke anayo leyo nkinga le ngizokhuluma ngayo. Yazi ezinye izinto zikhona, ziyaphila, ziyenzeka, kodwa asikhulumi ngazo. Abanye abantu bayasaba ukukhuluma ngazo. Omunye yenzeke emndenini wakhe akafuni ukuyibamba ngempondo abhekane nayo, uncamele ukuthi ayikhulume kubantu, kubangani. Yebo, njengoba ngingasho ama-families amaningi anayo leyo nto. Angisho ukuthi-ke le nkinga njengoba ngizokhuluma ngayo ebese uthi uma ubheka lapha kini uthi nayo into eyayishiwo ukhathini, kanti mhlawumbe ukabi nesiqiniseko sayo. Yazi kwamanye ama-families kuba nalo muntu nje ekuzothi kuxakekiwe ekhaya, kuhlushekwa. Noma kungasahlushekwa kuxakekiwe, ukuxakeka nokuhlupha into ey'mbili ehlukene. Noma kungasahlushekwa-ke kuxakekiwe, kwesinye isikhathi kuxakekiwe-ke kuyasetshenzwa, kuyaphileka, kodwa akuyeki phambili. La ekhaya uthola ukuthi masisebenza noma abantu besebenza bakhona ukuthi bahlanganisele i-grocery kuphela, bakhona ukuthi bacontribute-ele into ezodliwa lapho ekhaya. Baloke basebenze bethenga igrocery, noma begqoka, bayagqoka, kodwa bona baney'fiso ezingaphezu kokugqoka, baney'fiso ezingaphezulu kwale simo abakusona njengamanje, kodwa akuyeki. Imoto ayithengeki, onayo uyasebenza, asebenzele ukukhanda yona, phile 2 weeks, 2 months if kanjalo isebenzele yona. Ikhandwe enye into ife leyo nto, khandwe enye futhi kufe enye, ishintshane nje into. Uthi uzonimade kufe enye yakhandwa, hambe 2 months kufe enye eseceleni, kanjalo nje. Ebese kube khona lo yedwa njena ozovela bephumelele nje. Animenze into enenzeka, animethenga imoto, athenga uhalakasha lwemoto, ukleshe into eyicwebezelayo, into ephuma ebhokisini, into oyibonayo ukuthi le imoto engafanelanga ukuthi ungathi uma ubona yona ubona yona ebese ubona abodadewabo noma abafowabo ukhuluma ukuthi abandawonye. Kube ngathi yena uphuma kwenye ifamily
e-right kunale, ukuvele kungavumi ukuthi umcomparison nalabantu. Akhona amafemeli anjalo, uthi uzovele ube nomuntu wedwa nje uzophuma aqashula kuphumelela into ongakaze uyibone. Amanye ama-families-ke kusuke ngazi mhlambe kukuthi lowo muntu wena uzenze kahle into zakhe zedlozi, akufunani nize niqale nimsole ningakaboni ningakezwa, ngoba phela bayanjani abantu ababonayo. Abantu ababonayo kuyenzeka isikhathi bashaye khona babe isibalo mhlambe 3, 4, 5, 7 basho into eyodwa, mhlambe nedlozi likhulume lisho leyo nto eshiwo abantu, ubone lapho ukuthi baqinisile. Kodwa nje kunemindeni eke kuvele nje kube ukuthi banenyanga eyodwa, inyanga, sengisho umuntu inyanga, not the moon, inyanga. Kodwa khona kunjalo kuna that one person ophumelelayo khona. Kwesinye isikhathi-ke ngiyancamela umuntu ukuthi mina noma bethiwa siwumndeni sihamba inyanga eyodwa, uma kusiphoqile ukuthi nesikuhlelile lo ukuthi sihambe inyanga eyodwa lo siwumndeni, kodwa it is a must ukuthi ube nenyanga yakho umuntu wedwa eceleni. Uma unomndeni indlu yakho, ungaya enyangeni yomndeni wakini lapho kusuke khona ngenyanga yama wakho, yababu wakho, yabhuti wakho, yasisi wakho, kuthiwa inyanga yala ekhaya le. Kodwa wena nendlu yakho, uma uthi uyindoda kufanele ube neyakho futhi inyanga ozoyihamba-ke futhi wena eceleni yakho, wena ndoda nomkakho nabantwana bakho. Sekufanele ukuthi ube nayo-ke yakho nomkakho nabantwana bakho, engahanjwa umfowenu, engahanjwa udadewenu. Ngoba yini, kusemhlabeni la singayihamba inyanga eyodwa siwumndeni omkhulu ophuma kephi kubaba, singahlola ndawonye, sithathe ndawonye imithi yokuphumelela, kodwa leyo nyanga uze wazi ukuthi kuneqiniso esuke engeke yakwazi ukutshela lona noma yatshela omunye womndeni uma nihamba nomndeni. So kubalulekile ukuthi wena-ke ube neyakho ezothi wena, ezokwazi ukuthi kutshele yonke into ngawe, ukuthi yenziwe nini, ubani, ikwazisa. Kungenjalo ube nenyanga yakho ezokulapha nje wena, noma bekuthiwa kwenziweni ubani nini kanjani, ikwelaphe nje yona. Ngoba leni ihamba nonke, ngisho abe kuthiwa iyakubona okunye, kodwa ayikwazi ukukhululeka ikusho kuwena ngoba izothi uyiqhatha umndeni. Ayikwazi ukuthi wena ikunikeze izinto zakhe ezihlukile wedwa ngoba nihamba nonke nomndeni. And uzobukeka kabi futhi uma ubuya wedwa sowunyenya uzwa kuyona, kuzothiwa usibani bani esho ukuthi benale nyanga sebeyasithakatha, sihamba kuyona, kodwa ikwazi ukuthi yena afike yedwa kuyona azofuna izinto. Yini la ngayithathanga, sikhona sonke esibuka, okusho ukuthi uyasithakatha. Engikusho-ke mina ningaba nenyanga yenu nomndeni, but wena nendlu yakho sisi, noma bekuthiwa le nyanga oyihambayo eyakamkhwenyana la ushadele khona, mtsheleke umkhwenyana ukuthi asibe neyethu-ke manje sodwa-ke thina nesisu sethu nabantwana bakho nayo indoda. Nawe ndoda, uma uthi le nyanga ubuyihamba nabafowenu, nobaba wakho, nobaba omncane, nobaba omkhulu, ake ube neyakho-ke manje uzoyihamba nomkakho ney'ngane zakho kuphela. Kuningi oyokuthola nokuyokusiza, ungayi laphana ukuthi uyela ukuyolwa. Cha, iya ngoba nje ufuna ukuthola lokusiza, ngoba miningi imindeni othola ukuthi izinto bahamba inyanga eyodwa azilungi ngokufana. Yebo, idlozi alifani, kodwa ekufanele sikwazi idlozi lomuzi owodwa yidlozi ekusuke kuyidlozi lesizukulwane sonke ekuloke kwaba yilona. Uma kungathiwa silinika ukhala idlozi, singathi uma kuthiwa idlozi lala ekhaya li-blue, seloke-ke laba blue. Alikwazi ukuthi uma liloke laba blue ekubese
mani nenyanga eyodwa nihamba nonke bese libe blue koyedwa, nina abanye bese nilenze orange, noma linenze nibe black. Alikwazi ukwenze njalo unless kukhona into engahanjiswanga kahle, noma nina oyedwa owenu enijikele nidayisile enezinto zakhe na ezenza ukuthi abe blue yedwa nina nibe black. Ngoba phela uyakwazi omunye umuntu phakathi komndeni athwale ngani niphila. Niyakwazi ukuthi umuntu uyathwala ngumuntu ephila. Niyakwazi ukuthi umuntu uyakwazi ukuthwala ngedlozi lala ekhaya yena yedwa nikhona nini. Nisabathe nithi niyazama nini ukwenza izinto azenzeki. Nisaba nithi nifuna ukuthi uphumelele nini nithi nayiphumeleli. Nithi nishisa impepho nini kwenzeka ingozi. Njalo emva kokushisa impepho kwenzeka ingozi. Njalo emva kokuhlaba kwenzeka ingozi. Ekubese kuze kuqhamuka inyanga noma umthandazo noma isangoma thizeni sithi impepho ningabusayithinta ngoba kunje. Okwesinye isikhathi uthi kunalona-ke yena-ke okuphumelelayo yedwa, yena loyo kanti mhlawumbe uye othwele ngedlozi. Idlozi phela yebo lona likhona li-strong futhi, kodwa uyakwazi umuntu oyedwa vele nje athathe iy'mbuzi ezimbili athenge idlozi lisebenzele yena yedwa, kufanele uthwele ngalo lowo muntu. Nina nibe imphuphu eyayigceke nje, nibheme imboza, nibheme iy'bhoksa. Osisi bala ekhaya babe ney'kreshi ey'ningi abay'thola emathaveni, ematshwaleni nje, babe izinto esezihambela ngamabele, bangafaki no-braai ngaliphezulu, o-2 PM noma u-2 AM, kuyafana. Bahamba emgaqweni, bahamba amathaveni, kuyazi ukuthi uma ungena ethaveni ngeke ungamboni ubani. Kuyazi ukuthi ubhuti walapha kuleliya khaya uma umfuna ungamficanga ekhaya, hhayi hamba uye mkamama ulahle umlenze umfica khona ngoba usaba yinto yakhona. Uthi uma uthi uyabuza wena ongamazi umbona lowo bhuti uthi owakaba lo bhuti, hayi ubhuti kabani. Kushiwo isigwili, kushiwo umuntu ozele iy'ngane ezifunda kuma-private school abelungu eziphefumula uchizi, zivuke nge-English zilale ngayo, kodwa uma uthi uyakhonjwa amalungu omndeni alowo muntu uyabona ukuthi hey, yaze yaqaqana lento, yaze yahlukana. Kwenzeka kanjani nje baba umndeni labantu? Yenzeka into enjalo. Yingakho kubalulekile ukuthi uma umuntu uhlale ube neyakho wena inyanga ezokwelapha wedwa, uyiyeke le nihamba nonke niyifamily if niyayenza leyo nto. Uyiyeke le nyanga le ezothi uma ifika ekhaya izobethela, inibethelele ikhaya nonke lonke, inenzele izinto nonke. Ake uthole lezokwenzela wena wedwa-ke izinto, ngoba ngempela njengoba ngisho bakhona abantu abakanjalo. Uthole ngaphandle kokuthatha idlozi ukuthi umuntu alenze lisebenzele yena yedwa, kuphumelele yedwa. Mhlawumbe wahamba lapha abantu ababonayo bamtshela ukuthi hey, uyambona usisi wakho lo mncane uMagcini, angihlahla kuyafiwa lapha kuyena, wazalwa empethe, unedlozi, linamandla. Wena njengoba uzama kanjena noma usithwebule lezi aziphiwo zakhe, ave uzoba right. Nangempela enze njalo, atshelwe imigomo nemibandela ukuthi ayenze ukuthi azithwebule wena. Kwenze kanjalo aphumelele. Le time ephumelele enza izinto ngey'phiwo zakho, uyaphupha wena, uba umphuphe nje. Wena-ke sisi uthandela into zakho, uba umphuphe nje, yabo. Unganqeni nje kuy'phumela ngengubo ungafakanga no-bra, uyishayela ugwayi wakho, ungazi noma ilanga liyaphuma noma lenzani. Angisho ukuthi ukubhema lokho ku-wrong, sengisho ukuthi ezinye zezinto ozenzayo zisuke sezi-unproductive. Usuzibhalile, ubona, usuzibhalile kwayiwena ukuthi mina ne-future into engasoze yahlangana. Uthi sewugive up-ile empilweni, awusazi nokuthi
uma ngabe uye ey'tolo noma uye emoli kuyagezwa, usuyazazi nje uzogezelani. Kwayona-ke ubrowse ufakelani, ulengisela amabele nje uyihambele. Yabona nento enjalo. Uma ukuthi kuqashula inhlamba nje phambi kwabantu uyayiqashula uyayiphuzela nje wena into eseyi-u don't care wendawo nje. Akekho umuntu odalelwe ukuba kanjalo. Isuke ifanele ibhekwe leyo nto, isuke ikhona la imoshakele khona emsamo. Yingakho ngithi kubalulekile ukuthi ube active ngokuthi ube nomuntu wakho wena wedwa, noma bethiwa naye enyangeni ehamba nodadewenu, but akube neyakho nje nawe bhuti. Kungathi uma kuhlatshwa kamakhelwane kuthiwa nibizeni usibanibani azosicandela iy'nkuni. Hawu, uphi uLakhi? Izwani igama uLakhi kodwa akekho Lakhi at all. Kuthiwa uphi uLakhi azosicandela, qhamuka uLakhi ezocanda. Akagule ekhanda uLakhi, kodwa indlela seyiphila yini, usekhunyuliwe, usefana nokuthi unqunu manje izinto zakhe azalwa ezifumbethe ukuthi uzoziphatha le emhlabeni. Umuzi wakhe azalwe ubufumbethe, imoto yakhe, unkosikazi wakhe ayefike emphethe ezandleni ukuthi uzoba nonkosikazi emhlabeni, ingubo yakhe ayizelwe mbethe, konke lokho kuthathiwe. Washiywa yena, washiywa inqunu, wasale yedwa. Sekuthiwa uma kwabe kuhlatshiwe amakhelwane kuthiwa nibizeni uLakhi azosicandela. Anibizeni uLakhi azokhwezela nanku umlilo abasele nayo inhloko yenkomo. Anibizeni uLakhi athathe ikesi ayosodela, anibizeni uLakhi athathe ibhala ayosodela amakesi kabhiya. Yayizwa leyo nto? Bizani uLakhi athathe ibhala sikuyosodela amakesi kabhiya. Uzoholani uLakhi mase beyothenga odela amakesi kabhiya? I-court eyodwa. Uzohola i-court eyodwa. Uma uthi uyabuza uLakhi wakubuka ba, kuvele kushiwo isiqumama. Beneshiwo isiqumama, umuntu aphela isiqumama isona sodwa sibe isiqumama kuleli yakhaya. And kukhalwa ngokuthi asisizi ngalutho, asibenzeli lutho. Angifuni ukukhuluma into noma isobala. Kubalulekile ukuthi ube nenyanga yakho wedwa, ngoba mhlawumbe ungasinda wena ey'ntweni ey'njalo ukuthi uphenduke uLakhi ozobizwa kuthiwa thatha nali ibhalo osodela igesi bese ubuholelwa nge-court eyi-1. Kuyokusiza uvikeleke kulokho. Kubalulekile ukuthi noma ninganenyanga yomndeni wena iba neyakho. And noma ungane-protection eniyenzayo nowumndeni, kwazi ukuthi nina nowumndeni nilengise lokhu esinqeni, noma ninaleya nto ehlala emotweni yakho, noma ucabile eninikezwe inyanga eyodwa befika la ekhaya. Kodwa enza sure ukuthi unayo yakho ozoyithola eceleni kwenye inyanga engezukwaziwa ngisho abantu bakini. Bathi abantu bakini bathi okay, thina la ekhaya sagcatshwa uZulu luguqubele. uZulu luguqubele wasinikeza sonke la ekhaya into ezoprotect iy'moto zethu. But be a man. If uwumuntu wesifazane, be smart and be brave. Ube neyakho nawe into ozoyithola eceleni ozoyisebenzisa ikuvikele, ngoba awazi ukuthi ikuvikela kobani. Izitha zakho awuzazi. Izitha zakho akuba abantu oxabene nabo kuphela. Izitha zakho akuba abantu onenkinga nabo, akubi abantu abangaphandle kuphela. Angixabanisi imindeni. Vele ngale nkulumo yami akekho umuntu ozosuka uxabana nomunye athi ya wena uthe ukhathini kanje kanje bhu ngey'mpama. Cha, akekho. Kodwa ngiqwashisa umuntu nomuntu uthene, iba na that secret weapon yakho. Noma bekuthiwa kukhona into eyaziwayo umndenini nayo, but iba neyakho-ke wena wedwa. Mhlambe ngelinye ilanga uyokuthi ungazi nje, mhlambe ikuvikele izikuvikele nakubantu ohleka nabo, wena kade ungakwazi lokho. Umuntu nomuntu akabe nekhona lakhe elizokwaziwa uyena kuphela. Kungabi yona yonke into yakhe oyenzayo
yaziwa abantu ngokuthi abakithi, abangani bami, iy'hlobo zami. Uma uthi bakhona-ke bayayazi leyo, babambe nge-surprise, bathi beyazi la bayaziyo ukuthi bayayazi, kanti unayo enye ekuvikelayo abangayazi. Ngoba ngempela akhona ama-families ekuvele kugwileke umuntu oyi-one, abanye bashone phansi, basabathe bayazama bashone phansi kungalungi. Ake ngishiye lapho. Oney'ndlebe nengqondo uzwile.